akukho la kuyothi khona masucebile wena after isikhathi esukuthi uzobe sekushona ingane kushona unkosikazi kushone yonke into ngenxa Mhlongo siyawamukela kwiKZN podcast igama lami nguNobelungu and siyajabula ukuba nawe kama uthi omkhulu uphuma kweyiphi indawo ake sibingelele kakhulu umkhulu Mhlongo udokotela wasemgababa nje wesintu ohlanganisa amahlamvu mase kwenzeka izinto sike emgababa lesikhona ntokazi bathi ingaphansi kwenkosi uluthuli alright bathi ngakwama area ke area 7 mawehla nje lapha kamthathelwe esitolo ubuza kaMhlongeza ngomeni ngisho uphara liyakutshela ukuthi kaMhlongeza ngomeni ikuphi ila sikhona khona ke thina awudumile ngakini siyaziwa phela kubalekile ukuthi inyanga ayingalapha emathekweni ayaziwe nangasekhaya ukuthi lo msebenzi ngempela iyawenza uthe uyisangoma uphinde ube inyanga uyahlola nokuhlola yes siyahlola nokuhlola futhi naso ucingweni siyahlola futhi abantu basemagoli nje siyakwazi balekelela ungazi uze ekhaya uzele ukuzohlola into efana ngabe siyakutshelathi mhlambe mona benhlanze singakutshela nomuzi wakho khona ule eMpumalanga khona ule eGoli ule eCape Town ukuthi umuzi wakho ume kanjani so usho before hambe la uzobe usungihlolela asinankinga thina alright mkhulu awusiphi number yakho asibambeke 0780 11 71 063 0780 11 71 063 ngicela sibambe nalesibili ngenxa yomsebenzi 083 406 86 58 083 406 86 58 izona ke namba sitholakala kuzona lazo. Alright, so today ngicela sikhulume ngesigubhu somcebo. Yes. Yini isigubhu somcebo khona umkhulu akwaziyo ngalokho? Siyakwazi umsebenzi wethu intokazi leyo ukuthi sikwazi ukuphakamisa abantu. Ake ngiqale la. Emhlabeni esiphila kuona eqaleni umuntu kade ephila ngokutshala umbila uqedwe lapho kuthatha umbila uzoxhozwa kudliwe ekhaya abanye bephila ngezinto ezahlukene belusa inkomo bethatha ubisi besenga benza zonke izinto but isikhathi esiphila kuso manje akuselula ukuphila ngendlela ekade siphila ngayo sicala ngenxa ukuthi izimo zempilo ziyashintsha ngifuna ukukhuluma nomuntu ke namhlanje ngoba igubhu masikhuluma ngeigubhu zomcebo abantu sebedidekile ngenxa yokuhlukana kwazo isigubhu semcebo akuyona into embi isigubhu somcebo akuyona into wrong isigubhu semcebo akuyona into elimazayo isigubhu semcebo akuyona into ebuyiselana emumva kuyinto ekwazi ukuphakamisa amandla imnika umuntu amandla amasha noma izomlekelela amandleni anawo aphiwe uNkulunkulu ngenxa njengoba sizinyanga nje sikwazi ukusaka isigubhu semcebo nathi siphiwe uNkulunkulu lokho esikwenzayo ngamanye ambe isigubhu kuyisinto ezolekelela impilo eyiphilayo ikwazi ukuphakamisa impilo ibe ngconywana impilo kunale impilo oyiphilayo njengamanje ngizomkhulu uthi akusona into embi kodwa sinabo ububi isigubhu angeke ngisho ukuthi sinabo ububi ngenxa ukuthi angifuna ukukhulumela kwabanye abalaphi esiyikhanda lakaMhlongazi nabo ububi ngenxa yokuthi asifake icubu zabantu isigubhu esibi isigubhu esizofaka izicubi zabantu kufaka ulimi labantu kuthatha inwele zabelungu nazo zonke lezi zinto ezahlukahlukene sisuke sisimbike lezi sigubhu ngoba sisuke sinomphefumulo womuntu kodwa la kwaMhlongo asinazi asizimbi igubhu zakayinawo umoya omubi igubhu zaleka ngenxa ukuthi thina sihamba siyovusa umuntu ongasekho ethuneni ngamanye amazwi sikumiselela ngesidalwa sakho umuntu wakashezi noma umuntu wakaMhlongo wena siyahamba siyokumisela ngomuntu oyidlozi lakini kwaMhlongo noma lakini kwashezi sikuvusele lo muntu onisitshela igama lakhe ukuthi ubani mase sivusena simfake esigubhweni kube uyena ozohamba phambili empilweni yakho makunjalo ke akukho la kuyothi khona masucebile wena after isikhathi esukuthi uzobe sekushona ingane kushona unkosikazi kushone yonke into ngenxa ukuthi sisuke singathathanga ngegazi kuphela kuyisigubhu esirathi nje sikuhlanganisa nedlozi lakho wena kube ukuthi sivusa idlozi lakho ilona ezokuhambela phambili iyona into edathi ngithi akusona imngozi ngoba alike igazi azike icubu zabantu akekho umuntu owudikolosha akekho umuntu omantindane waduka endaweni kwathiwa ufake esigubhini umuntu wakini lesimmemezayo thina so kahle isigubhu sakho uthwalisa ngedlozi lakho idlozi nje lakho gelekeqe but ke manje kusho ukuthi phela ngizoceba ngedwa umndeni wami abese idlozi
Lathele laba abanye ngithi. Akamaningi amathubo ukuthi kwenzeke lawo. Ngenxa ukuthi kusuke kuvuswe lo muntu oyedwa phela akuphendula idlozi la kaMhlongo noma la kaShezi noma la kabani kusuke kufunwe lo muntu either umkhulu noma ugogo noma umama noma ubani so nabanye banayo indlela yokuthi bangaqhubeka izinto zabo zambe kahle ngenxa ukuthi ngeke balinyazwe yilo muntu oyedwa wena omkhethile kuyena yena naye futhi akusikho nje ukhethwe nje ingoba nake ezondiwe noma ukhethwe nje ingoba engeke sahlanganyela nedlozi kuphela uzokubheka kakhulu wena iwona mehluko ozoba khona la kuwena. Okay. So kusho ukuthi uma usungithwalisa ngalo muntu lo but so awusho mhlawumbe ukuthi njoba mina ngowaka I don't know say name sami mhlawumbe ngowakacela make an example angenwacela awusho ukuthi lo mhlawumbe bese ngichuza umkhulu wami nomama wami uthi ke hamba nabo bonke asisho kanjalo asisho njalo sisheza lo umuntu oyedwa odadewethu nabafowethu abasali be abasali behlupheka ngenxa ukuthi masikhuluma ngamadlozi sikhuluma ngokhokho iqala kude kakhulu lento yokhokho omkhulu ogogo omalume obani bani umuntu mayephila usuke egadwe yiwona wonke lamadlozi akwazi ukuthi ngalogogo oyedwa nje thina esommiselela kwena uthi abheke wena akhanyisa izinto zakho sengingalimala umndeni wonke umndeni uyaqhubeka nje uphile lempilo kade uvele uyiphila noma wena sesikuthwalisile ngalo kuthwalisa nawo noma sasekuthwalisile futhi awukho umehluko othi wena uzokuhlaba inkomo njalo uhlaba imbuzi njalo uhlabeni ngoba phela uthwele cha ayikho into enjalo kuphela nje wena uyobonga edlozini izinto zakho mayihamba kahle noma seyiqala kuphenduka sibaningi sibasizile kodwa umndeni basabambisene na ukuthwala kubo ukuthi mase uthwele uxabene nomndeni or ukuthwala kubo ukuthi mase uthwele ehlupheke umndeni ayifuneki into enjalo la kaMhlongo sikwazi ukuyenza into enjalo. Why uthi into zakho mase ziqala ukuhamba kahle noma uma ziqala kuyenzeka yini mhlawumbe uzigcina singahambanga kahle akwenzeki igcine ingahambanga kahle into engadala ukuthi singahambi kahle ukulandela lemigomo esikutshela yona engekho nzima futhi like nje ake sithi manje kade sizokuphakamisa noma kade sizokuthwalisa thina ngalidlo sesiyakutshela thina after 5 days ungalani umuntu wesifazana soyosuka wena uyohamba yolana umuntu wesifazana maningi kamathubo phela ukuthi ingenzeki lento kade sisho kwena ngenxa ukuthi ufana nomuntu wena osoweqa umgomo akulula ukuthi umuntu wake naphinda avuke akulandele noma ngabe sesenza umuntu ongakanani noma sasebenza kanjani nithi after noma uthi mhlambe mangisoka la mhlambe ngeke ngihlala 5 days noma uthi mawusuka la kuthina nje uhlala 5 days kele ke hlangana nomuntu wesifazana yes ayinyanga ngeke easy lokho so mkhulu indaba asibuyele kulesigubhu ngibona sesikhulume sho isigubhu somcebo sihlukene kaningi yes ngoba sisifake nento yedlozi yes seyinyoso aweso ngaso noma mhlawumbe ungathi vele ihlukene isigubhu somcebo zihlukene igubhu ntokazi yes eseyinyosi yesinye okay oke ngikuphinde ngichaze lena igubhu akusikona ukuthi angikwazi ukubaphakamisa ngazo zonke igubhu ngiyakwazi abantu kubaphakamisa but ngenxa yomuntu okholwayo ngiyakholwa mina ntokazi lapha kaMhlongo nje sobatshela mase sivalelisa ukuthi sisebenza kusukela ngomsombuluko sime ngomgqibelo ngesonto sisebenza ngenxa ukuthi kusuke siye esontweni igubhu ezinobungozi kakhulu noma ezinezinto ezisabekayo kaMhlongo asisebenzise ngenxa ukuthi sinalento ekuthiwa isithunywa mawezwa umuntu ethi mina ngisebenza ngedlozi ngizosebenza ngesithunywa ubokwazi lo umuntu ukuthi ayikho into wrong emayelana nokungcola ngakwazi ukuyenza ngenxa ukuthi mawusebenza ngesithunywa uyacontrola kukhona indawo ongakwazi ukungena kuyona kukhona indawo ongakwazi ukuyiphila khona imithi ongekwazi ukuyisebenzisa ngenxa ukuthi isithunywa moke washiwa isona kusuke sekuphelile ngamasikhuluma ngesithunywa sikhuluma ngokumbethwa abantu ababethandaza somo umbethwa abantu ababethandaza awukwazi ukusebenzisa le mithi enobungozi eneyinyosi enani enezicubu zabantu ngenxa ukuthi umbethwa abantu abawrong nawo ngabacelanga kuyenzeka umuntu ukulapha akuthwalele but isithunywa awukwazi ukusithwalela ngenxa ukuthi into inikwa abakini nje ikwembethe thumeke wasihlukumeza wasebenzisa imithi engalunganga asimemezeli siyahamba sekuphelile ngaso ngesiphinde sibuye futhi iyona ke into esicontrolayo ukuthi sikwazi ukusebenza ngezinto ezingcono noma nezinto eziright ezingezilimaza amakusasa abantu ngenxa ukuthi sinezithunywa noma sibuye sisebenze ngezithunywa ingilosi zokuthandaza. Ngicabanga umkhulu mhlawumbe usuthinta lesithunywa mhlawumbe is a topic for another day. Yes. But is it possible ukuthi umuntu onesithunywa imithi ingasebenzi kuyena noma kwenzakalani umuntu? Kuyenzeka ingasebenzi imithi kumuntu onesithunywa. Ake ngichaze lena. Kahle akekho umuntu odalelwe ukuthi imithi ingasebenzi kuyena. Kuhlukene ngokuthi umuntu umbethwe awubobani.
mambathwe abantu ababothi babethandaza musa phela ungumezana ugibela umuthi uhamba ufika ungena umuthi uchathe wenze yonke into hamba uyoyicela into kubanikazi bempilo yakho masikhuluma ngabanikazi thatha inkuku empawe sengiyathwasisa masikhuluma ngabanikazi bempilo uthatha lento ekufanele uyithathe uhambe nogobela wakho uyolwandlu yabona uyolwandlu uyocela ukalashwa usayocela ukuthi bantu abangibethe gogo wengibethe ethandaza mkhulu wengibethe ethandaza ngiyacela ukuthi ngisebenzise umuthi usebenza umuthi noma usetshenziswa kumina ukwazi ukusebenza ngenxa ukuthi ingacelwanga lento kubanikazi bempilo yakho noma singasebenzisa umuthi ophila kanjani monesithunywa ngeke usebenze umuthi ungacelwanga kuyacelwa umuntu onesithunywa ukuthi ucela usebenzise umuthi ukwazi ukusebenza but manje mkhulu usho ukuthi Mose akiwe emfuleni wonke umuntu like monesithunywa yonke imithi mhlawumbe nje esije namhlanje uyofuna amadoda make an example kusomela ugijima uyolwandle nakhona mhlawumbe sithi namhlanje bowufuna amabhizinisi so every person oyakena uzomela uyolwandle noma is there any other way hayi one soft leyo okay yes uyaganye nje ufika uyocela ukuthi ngiyacela ngicela ukuthi mangisebenzisa umuthi ngikwazi ufika usebenze kumina after that ke kuzobe seyikwazi makusebenzisa umuthi ukwazi ukusebenza kuwena okay mkhulu ngoba masingayenzanga lonto ngiyagarantela zonke izinyanga uyithu ukuthi ayisebenzi kanti ayikho inkinga ezinyanga nenkinga ikuwena sengiyibuzela mina nami sikhona sengiyibuzela mina isithonye sikhona nesikhathi sibeke mhlawumbe ukuthi singaqala isebenze nini isigubhu leso sokusomnike sona umuntu somcebo ukuthi okay uqala nini ukubona ama results okay mhlawumbe ake ngithi ezale ekhaya ayipheli u3 months awuphela u3 months mengithi awuphela u3 months ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi kungaphansi kwa3 months ngenxa ukuthi sisuke singasebenzanga ngomantindane singasebenzanga ngomkhofu singasebenzanga ngani asikwazi ukuthi singathi thina mhlambe after 11 days after 10 days after 3 days noma after ngenxa ukuthi sisuke sivuse umuntu ongasekho ngamanye amazwi kungenzeka umuntu avuke after 3 days kungenzeka avuke enza izinto after 4 days ngamanye amazwi kodwa awuphela u3 months kodwa nje u3 months emkhulu ngendlela mangase akwazi ukuthi kuye ngale kodwa kuyenzeka futhi kube ngezasi futhi kungadonsi kakhulu ngenxa ukuthi kuya ngokuthi lo muntu osimvusile uhlobo olunjani lo muntu noma uhlobo olunjani elenza izinto okay so mangabe ngifake kuyanyamalala lo mcebo noma uyasala unyamalala umcebo uyapi uzoqhubeka phela makade unemoto nje uzoqhubeka imoto zibe khona ekhaya makade unamabhusha aqhubeke mekade uqhubeke ube namabhusha into edala ukuthi kunyamalala izinto ekade kwezo umuntu yilento yokuthwala ngegazi lomuntu yilento yokuthwala ngomkhofu yilento yokuthwala ngesidumbu somuntu yilento yokuthwala ngesidumbu sabantu iyona ke lento ephela ngenxa ukuthi isuka imiselelwe phela kwabanye abantu izibalelwe neminyaka ukuthi after iminyaka emingaka wena uyofa mase kusala izinto zakho zaphela kodwa kuthina ngoba kusuke kuyidlozi noma ungasekho idlozi yakwazi ukuphila lona ngamanye amazwi ayikho into ezolahleka futhi noma iphela and mawuthwaliwe wathwaliswa yithini ngisho lento yokuthi izilwane noma umuntu isithwalo sizolala nana nezingane zakho sizolala nonkosikazi wakho akwazi ukuthi ikhehla lakho lingawolala nezingane zakho akwazi ukuthi umkhulu wakho angalala nawe akukwazi ukuthi uma wakho angaphendukela wena abidlozi elibi kuwena cha ayenzeki lona kuphela kwezika lezi zinto awayevele ehambe emhlabeni naye nesifiso zokuthi ayigcineke lonto so ke azikwazi kwenzeka lento ngoba kusuke kuyidlozi lakho elaziyo nalo ukuthi kahle kahle lekhaya kudingekani kunokuthi uyosetshenzelwa abanye abantu bangaphandle setshenzelwa yilo muntu vele efanele uhlabe imbuzi vele ukhuleke kuyena ucele kuyena inhlanhla akwazi ukukulekelela okay mkhulu I think ngingawubuza lo muzi mhlambe ngikhohlwa kusho into ethile beside imbandela mhlambe yokucansa ethile ake sikhulume nje ngale yedlozi ikhona eminye imbandela serious mhlawumbe ungakwenzi mhlawumbe ungayolwandle cha ingulube kuphela ntokazi imithi lekhaya nje ixwaye ingulube kuphela okunye nokunye siyakhululeka ngakho asinayo imgobe eminingi asikwazi ukuthi ngathi ujabulile ngala okujabula kwakho kuhambisana nembendele exakile kufanele ukuthi phela injabula yikho lapha no mkhulu Mhlongo ngicabanga ukuthi siyathokoza ukuthi usivakashela uKZN podcast ngicabanga ukuthi singayivala la mhlambe siyivala kukhona okunye mhlambe ufisa ukuthi ungakede ubone ukuthi asange sikhulume ngakho in terms of le topic esikhuluma ngapi bese uyavala usho ukuthi abantu bakuthola kuphi yes ngenxa yezigubhu ezahlukahlukene sezakhishwa abantu noma ngenxa yezigubhu ezahlukahlukene sezabakhona emhlabeni ngifuna ukuthi mina nawe naba abafana bahamba ngemoto
nabo sisi bahamba ngemoto, nabo baba bahamba ngemoto, nabo gogo bahamba ngemoto, nawe usengahamba ngemoto. Kuphela ufuna ucheck ukuthi into oyithathayo ayizoba namngozi ngelinye ilanga. Khona uzokwazi ukuthi uthathe into oyiqondayo ukuthi uthathane. Ngenxa yokuthi abantu basilimazile thina inyanga noma basilimazile thina zangoma noma basilimazile thina bogobela thina bomkhulu thina bodokotela. Yilabantu abahamba bathatha izinto abangayiqondi ukuthi bathathana. Izinto mase ibajikele empilweni yabo abasazi mase behambe bekhuluma inyanga kabi ukuthi inyamba ayisizi. Iqonde into oyithathayo. Number 2 ma uyigwala ungayo thatha igubhu ongayiqondi kahle. Bheka isigubhu osizohambisana nawe esizoba kwilendlela oyifunayo. 2 ungathi unesithunywa uhamba uyothatha igubhu ezinembandela ezixakile. Ungathi unesithunywa uhamba uyothatha izinto ezinembandela ezixakile. Kuba ngithi mina angifuni ukusho njalo kodwa ngifuna ngisho ukuthi bengithi ngokwami mina singcono lesisigubhu lesi ekuyisona sona okwazi ukuthwala ngomuntu wakini ngoba uthwala ngedlozi lakho noma uthwala ngomuntu vele kufana ngabe uyakusiza empilweni. Kunokuhamba uyothwala ngomantindana ongakwazi, kuyohamba uyothatha ngenyoko ongayazi, kunokuhamba uyothwala ngento ongayazi egcineza ukubangela inkinga. Angisho ukuthi sithathe kodwa bengizothi mina kungcono ngoba naba abantu bayaphila nabantu bayasizakala nawe ungasizakala kulesi sikhathi esincane nawe uhambe ngemoto ukuzwe imoto nje into enjalo ukuzwe ukuba nomuzi ukuthi into enjalo ukuzwe nje ukuthi into enjalo uphila ujabulile ungaphelelwa imali njengabo bonke omakhelwane bakho lapho nabo omakhelwane bakho abasebenzi abanye basebenza security kodwa banemoto wena usebenza ka Toyota usebenza endaweni ezixakile kodwa imali imoto awunayo lalela ke beungeza nathi sikusize sibone ngakusiza kanjani lesitholakala khona sike eMgababa earea 7 ngakamthathelo ngicela siyisho inamba yethu ngokuphuthuma kancane 078 11 71 063 078 11 71 063 083 lesibili 406 8658 iyona le. Siyathokoza. Siyabonga kakhulu. Amen.